Mhlawumbe kwezinye iy'khalo zomphakathi isimo sime kanjani niyakwazi ukuthi nifinyelele kubona nibanikeze ama-services? Hayi, njengomkhandlu waseNquthu sinamaphrojekthi impela amaningi esiwakhandayo. Njengomkhandlu waseNquthu amaphrojekthi esibhekene nawo kakhulu athinta amahholi, athinta iy'nkulisa, ama-creche, imigwaqo engenele emakhaya, ama-access road. NgoMeyi nje kade ngethula iy'ngqalasizinda impela ezili-10, ngaphinde ngahlaba amasuyi amathathu ey'ngqalasizinda futhi ezizokwakhiwa. Ngaphinde futhi umphakathi bengihambe ngiyothulela i-IDP usomqulu udidiyelo nebhajethi ukuthi yiziphi izinto njengoba siqalile nje uJulayi okuyikhona esizobenzela khona emphakathini. Intuthuko impela iyangena eNquthu nasedolobheni zikhona izinhlelo esiyihlelile ngoba okunye nje ngokubala ukuthi siqedelela irenki yethu yalapha eNquthu ebesikade sikhanda kabusha siyifaka ukuthi ivaleke phezulu kube ne-shelter, futhi sifuna ukwakha i-testing ground ngoba sesayakha i-fire station lapha esiney'cimamlilo zethu khona ey'hlala khona. Sesayakha futhi indawo yokuthi kukwazi ukucoshwa amalayisensi. Mase sifuna-ke kwakha i-testing ground ukuthi iy'moto zikwazi ukuthestwa khona la eNquthu. Miningi nje iy'nhlelo, sisohlelweni sidayisa amasayithi aseNquthu, ama-business site. Sibe nohlelo lasinxenxa khona abatshali bey'mali ngoba indawo yethu yaseNquthu ayinazo iy'mboni, ayinamafemu. Sinxenxa osomabhizinisi ukuthi bezotshala nama-investors ukuthi azotshala iy'mali la eNquthu ukuze kwandeke amathuba omsebenzi.